And our verse of the day is found in the book of Mark, chapter 4, verse 41. Besaba ngokwesaba okukhulu, bathi omunye komunye, "Kanti lo ungubani lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela?" And this is our verse of the day. Abafundi bakaJesu, lithi iBhayibheli uJesu wayeqeda ukwenza isimangaliso. Mayeqeda ukwenza isimangaliso, useyasuka uyothandaza entabeni, uyokhuleka entabeni. Mayeqeda nje isimangaliso, akahambe break kubantu ukuthi usenze izinto ezibukwayo, usenze imanga, kodwa mayeqeda ugijima uya entabeni uyothandaza. Abafundi bangena emkhumbini, bawela, bahamba baya ngaphesheya. Uthi mayisefika mabe uJesu nawo ungaphakathi emkhumbini, mabehamba emkhumbini kwavuka isivunguvungu somoya. uJesu ngaphakathi emkhumbini ulele. Awu, kanti nomkhumbi ohamba uJesu kuyenzeka ufikelwe izivunguvungu, ngoba kuthiwa lo mkhumbi wawunoJesu phakathi, kodwa kwafika ivunguvungu. Kuyenzeka ama storms efike, kodwa kumnandi ukuthi ufikelwe ama storms usemkhumbini onoJesu ukunokuba ufikelwe ama storms ungekho emkhumbini ohamba noJesu. But mawufika, mazifika ivunguvungu, bafike bamvusa uJesu, bathi, "Jesu, nakhu sibhubha, wena ulele, kodwa thina siyabhubha." Wavuka uJesu wathi, "Ninokholo okuncane, khulumani nomoya," bese kuthula ulwandle. Akakhulumi nolwandle olugubhazelayo, ukhuluma nomoya owenza ulwandle lugubhazele, ngoba inkinga akayi-address kuma-fruits ayo, kodwa inkinga uyi-addressa kuma-roots ayo. Akakhulumi nolwandle olungena emkhumbini, ngoba kuthiwa amanzi ayesesho nokungena ngaphakathi emkhumbini, nomkhumbi usufuna ukucwila, kodwa ukhuluma nomoya, wase wathula umoya, kwase kwathula namanzi. Nayi ke indaba yami ke namhlanje. Sebeyabuzana bathi, "Kanti lo ungubani lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela? Ungubani kanti lo nkulunkulu, ngoba zonke izinto ziyamlalela?" He is our advocate, he is our alpha, he is our almighty God, he is our savior, the author of our life. Igama lakhe, he is our banner, the beginning and the end. He is the bishop of our souls. He is our blessed hope. He is our bridegroom. He is the bright morning star. Kanti ungubani lo nkulunkulu lokhu nomoya uyamlalela? His name is the captain of hosts. Igama lakhe is the chosen one of God. He is our Christ, our comforter. He is our counselor, our creator. Ungubani lo nkulunkulu lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela? He is our defense and our deliverer. UNkulunkulu wethu lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela. Igama lakhe ungu-Emmanuel, inkosi inathi. Igama lakhe, he is our everlasting father, our ever present God. Nomoya nolwandle kuyamlalela. He is the faithful one, the finisher of our faith. He is the first begotten son, our fortress, our friend in times of need, our foundation. Ungubani lo nkulunkulu lokhu nolwandle kuyamlalela? He is our God and our guide, our good shepherd and our gracious father. Umoya nolwandle kuyamlalela. Babuzana abafundi bathi, "Ngathi asam understand ukuthi ubani lo nkulunkulu." He is the light, the lily of the valley, the living bread, the Lord our master. Uye lo nkulunkulu, igama lakhe uzibiza ngo "I am that I am", our intercessor, uye osinxuselayo. Ungubani kanti lo nkulunkulu? He is our Jehovah Jireh, our Jehovah Nissi. He is our Jehovah Shalom. He is our Jehovah Shammah. Uye lo nkulunkulu esimkhonzayo. Bebuzana abafundi bethi, "Kanti ungubani?" He is the King of glory. He is the Prince of Peace. Uye lo nkulunkulu esimkhonzayo. Bebuzana ngaye abafundi, kanti lo ungubani, lokhu nolwandle kuyamlalela? The Lamb of God, our life giver, uJesu Kristu igama lakhe, olalelwa ikhona konke, our way maker, uNkulunkulu okhona eindaweni zonke, our great physician, our rock of ages. Lithi iBhayibheli, he is the same yesterday, today and forever, our savior, our song of victory. Nguye lolalelwa ulwandle. He is the way maker, the wisdom of God, our master, our ever present God. Nguye lolalelwa ulwandle. Angazi namhlanje kuseni ukuthi kuphi obhekene nakho, kodwa ngifuna ukusho ukuthi nolwandle kuyamlalela, nomoya uyamlalela, nezimo zonke ziyamlalela, nezinyembezi ziyamlalela, nosizi lwakho luyamlalela. Konke kuyathoba, kuyakhothama, izimo zonke ziyaguqa ngamadolo zimlalela uNkulunkulu wethu. Nguyena izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade uNkulunkulu.